Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Eyabalandeli bakamthandeni kuphela. Niyezwa njalo? Kuphela. Uthi umthandeni ashadaneni sonke. Sorry guys, ashadaneni sodwa. Siqaphele nezinto esiyidlala. Hayi umthandeni uyayidlalela ke lo guys. Kodwa izolo bengibhizi ku-TikTok ngibuka ke obhuti laba ke bajabulela ingoma njengoba ingoma isijabulisile. Yazi mina guys ngithandani? Ningaxabani siyaxoxa. Ukuthi yabo umthandeni uyabona ukuthi unyaka usuyaphela. Njengoba unyaka usuphela kufanele sidanse. Ngeke sihlale kuwusizi njalo. Ngeke sihlale sibalisa njalo. Kuyafuneka nje okuzokwenza ukuthi sidanse kodwa kube kuwumaskandi kube kuyinto yasekhaya wafika nalokho umthandeni wasijabulisa and le njabulo ifika nokuthi umthandeni uyaqhubeka uyaprogressa abanye bazama ukumfaka emgodini uyaphuma emgodini uyama yazi uyahamba lesipede hamba ngaso ngeke uzosunderstand mina guys ngibonile ngale yangoma last year eParis ngifunda ukuhlaziya kwabanye ubhuti ngizingize yebo serious yini ngingabaza izinto ezinye abayibhalayo ukushonisa umuntu phansi ngamabomu ummono ongajwayelekile KZN ngisho ngoba kuthiwa uyena umlandeli kodwa into yasekhaya le manje ngoba ekwazi ukuqhubeka ame kuphinde futhi laba bangathandi kube yibo abakhuluma kakhulu khona omunye ubhuti guys ku-TikTok uhleka ukuthi umthandeni uthe abusing our kids uhlekisa ukuthi ke shuthi khona la isingisi sisala khona la yangichazeli musukwenza isidididi kumaskandi ama-artist akhona akekho ke wase ngihambe ngaye esikoleni because sorry guys akekho thi ngihambe ngaye esikoleni because ngifuna ukushape u1 2 no 3 siyakwazi lokho akusiyona imfihlo akekho ke wakhuluma ukuthi ngaphuma ka grade 10 or ngaphuma ka grade 12 akusiyi imfihlo kodwa hlele sisho siyabafisela ukuthi eceleni kwabe akebe khona lo okuzothi makufaka isingisi asibambe ebachazeli ukuze mase bayifika lapha kuma podcast sebebuza imibuzo efana nokuthi do you own your masters abakwazi ukuphendula leyo mbuzo ukuze mase kufika la sebephuma ko OR Tambo ema-airports sebefika kulezi indawo ey'dinga isingisi ukhona oseceleni ozobasiza abazange kodwa bese bona ngaphuma ka grade 7 senganele babe nale talent basebenzisa le talent bakha imizi yakubo bayaqhubeka nempilo wena ube umZulu ube ubhuti inobutamatisi into yakho ukuthi uhle ukuthi isingisi lapha sisalile hayibo guys nishalo ukuthi ubanyakazisa ngalendlela umthandeni ngiyambuka lo bhuti ngisumZulu lona uzohleka ukuthi isingisi khona la sisale khona nje into kufanele siyithathe kanjani le ukuthi uhlekiswe ukuthi lapha yana kube nephathi la iculayo ngesingisi yangazwakala kahle wena kodwa uhlakaniphile kunaye uhleka lokho yena wenza umsebenzi wakhe wokucula uneculo eseliphumile wena wenza ivideo uhleka ukuthi isingisi sisalile sibheke kanjani guys mina ngiyintshela ukuthi uthi uJesu nizofa nina umona lento elisuke nayivumela yangena enhlizweni zenu umona ongaka khona abanye nje ade kunemshado le sengikhuluma into eningi ade kunemshado le endlulayo ukuthi umthandeni ube ngapha komunye umshado shothi balandela ama-artist amaskani sebehlaze umsangano labo bhuti basanganiswe yini guys hayibo mina sengiyakutshela yabo uwelele le wenze lethu ukuthi sidanse siya kuDisemba sizodansa sizofika kuDisemba cabanga sidansiswa injabulo nje into enizoyenza ke guys uthi ke umthandeni sekedamini ninciphise kwinhlamba inhlamba kwehlisa isithunzi inhlamba isuke ithi wena ucabanga kancane asenze njani asidanseni
Laba futhi abagxekayo mabegxeka bengathuki inhlamba akuthi shu lokho ukunalokho benza ukuthi kukhulunywe kakhulu ngengoma. Uyabona nje ngoba kungemnandi balandela onke amavidiyo egazi ngimcacele bakhona kona onke amavidiyo ahlaziya ingoma. Yebo leyo nto leyo ngeke unike i-attention into ongenandaba nayo. Ngithi nje mina ningabanaki kunalokho asikujabulela ukuthi banakile uyabona and futhi basupport ubhuti wabo alikho iphutha. Kahle kahle besicela kube njalo sasicelile ukuthi kusekhaya lapha makuphakama ubhuti bethu abaphakame basupport. Manje kunenkani embi ngalena kunenkani enomona nenkani ebuye ibe nenhlamba phakathi kodwa ke ngishoyo kubona bonke laba abagxekayo ungabe nankinga as long as engathuki inhlamba ngoba benza ukuthi ingoma ivelele kwi-trending list sifika nabo ngoba ngesikhathi bekhuluma le social media le internet iya-record ukuthi sekukhulunywe kangaka ngale ngoma iya-trenda ke ingoma. Bazofuna ukuthi sibachazele ukuthi ukutrenda yini. Ukutrenda ukuthi bona bethi ingoma abayithandi bakhuluma ngayo. Ukutrenda ukuthi kunamavidiyo awu-10 noma awu-20 criticize ingoma aseyilalele. Yileyo nto-ke. Kodwa manje uma ingoma uyizibile wathula kukhulunywa kancane ngayo. Yabona nje incane into eyenziwa umthane and isithekisi sakhe siza kahle. Akabeleseli kubelesela laba bathi yaze yalula le ngoma. Hayi kodwa ngasicula opopayi ku-right. Sihamba ngalobo shunike kodwa welelele sizofika December welelele cisha umona uzoquleka wena uzoquleka uzokwenza njani usufike e-taxi rank onke ama-taxi edlala le uzokwenza njani cabanga izolo ngizwile mina ngakayidlali la ku-YouTube kodwa izolo ngizwile namhlanje isikhathi sengivuke ngasekuseni sengiyizwile futhi nangale ndlela engangisho ngayo ngeParis ngithi mina eParis anginayo efonini ngifuna ku-YouTube ngaleso sikhathi kodwa liphela usuku ungazwanga sabanga ukuthi ingoma edumile nengoma enjani angikho lapho and ipolitiki yalokho angiyithandisisi ngoba ngiyabathanda bobabili kodwa ngeinkulumo zenu nigxeka iParis nize nithi niyalikhipha kumaskandi nangikhipha nangifaka kakhulu ngapha uyabona ngapha ngithanda nenkani yakhona hayibo niyakhumbula kodwa kuthiwa wayingenele stage ngesikhathi kusekuthiwa uyadelela uyingene ngase sithanda khona lokho wenza izinto ngokuhluka ungabe uniform yonke into buka nje khona ubhuti umZulu ubhuti omdala ulapha ku-TikTok uthi iqhawe angazi kanjani uhlekiswa yisingisi kuthi angimthume nihambe niyombuka nimbukisise nje mase nithi amen ningasho lutho umZulu uhlekiswa ukuthi umthandeni ubheda isingisi kuyingoma lapho ama-artist amaskandi kuyaziwa akufihliwe ukuthi isikole abagxishanga kusona kodwa njengoba sebesebenza kulo mkhakha bekhula kubalulekile ukuthi bebe khona ababili noma abathathu abazobachazela lezi zinto eseyihamba nesingisi hayi ngoba isingisi sekuyindlela yempilo balapha bakhona badume lapha bakhona singekho isingisi kumele siyochazela lo yabhuti khona kwenzakaleni we guys iCovid le efike yafaka ukuphapha kubantu besilisa kobhuti bethu mina bengajwayele ukuthi obhuti bayaphapha ngiyaxolisa nje nami ukusebenzisa lelo gama yini le esifike nokuphapha ongaka siyakuzwa bhuti mawuthi uyacriticize ugxeka into ongayizwa kahle fine kodwa mase uzohleka ukuthi uhlule yisisi cha uyaphapha hawu wena uyaphapha hawu buka manje sesikhuluma ngokungahloniphi kodwa ukuphapha lokho ukuphapha nje uhleka ukuthi isingisi sisalile kumfawenu hawu musuku i-expose phela asisayenzi leyo nto isidala kabi noma ubani nje wasala kwigama lesingisi faka igama correct
Njengoba-ke ingoma thina sinandaba futhi nje ngisho ngathi ngenza ngisho eziwu-3 ebhede lesi singisi ngoba akuyona ilanguage yakhe. Sibone ukuthi wena uzohamba uyoyilalela ngoba iqhawe liyasebenza, liphila ngomculo. Thina sizokwenza njani? Sizosupport. Uma futhi kamakhelwane seyiphuma ingoma nakhona siyosupport. Ngoba sithi impumelelo iyangena yonke indawo. Impilo iyenzani? Iyaqhubeka yonke indawo. Kodwa manje mase nifuna nina ukuthi kube usizi njalo, senisitshela ukuthi ingoma ayijulile. Ngeke phela sihlale kuwusizi. Kunama-seasons empilweni. Njengamanje uwelele le kuyadanswa. Ngase ngakhuluma manje yabona kodwa umthandi sengisanganisile. Hayi cha, ngisukuma nokubonga kakhulu kulabo ababegxeka iParis. Yibo engithi ngiyababonga ngoba bangisuke bangivulela elinye ipage ngalento enayenza. Ngizonibonga nje futhi uDumo ngoba bengizonaka nini ngapha kwelinye isade. Benginganakile okangempela, benginganakile okwesadeni ngapha. Lele sengilinakile. Kwasuke kwagxeka iParis, ngikhasi begxeka iParis, beligxeka ngathi mina hayi bo. Phela obhuti laba bona uMaskandi bawuqale kudala thina siwubambe phezulu. Wayibe nezinkulumo eziningi kanje umona. Hawu! Indoda enomona. Umona uzungafuni ukufihla ubhala ama-paragraphs amade angelasidingo ngabe udansela ingoma bengakudansela uyidlule. Umona. Kwathiwa wale Paris lena ayizwakali inobumaskandi. Angazi uthathe wenzani kodwa umaskandi artist. Futhi ngase engafaka okunye manje futhi oku-extra ngoba iy'khathi ziyashintsha. Yabo umlando wama-90s siwubamba njengomgogodla kodwa siyaphambili. Siku-2024 manje siyadansa thina, siyakuDisemba. Wena uzosala lapho ucindezelwe umona. Uthi uJesu ningavumi.